Ngikubulele mfana wami, wangibulalelani? Namanje ngisabuza, ngisafuna impendulo ukuthi wangibulalelani. Bathole mfana wami, wangibulalelani? Wabulala kabi, wabulala uyise. Come, come! Sami! Baby! Futhi. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ngikhona. Oh. Ngikhona. Ma. Ngiya-understand inhlungu izwayo. Kodwa bengicela ukuthi umhloniphe phela nawe baba. Ugqoke njengabanye omama. Ungabe usuhlala unjena. Nobaba uyakudinga ukuhlonishwa naye. Hayi, uzothanda ndodana la ikwami. Ngenza into efunwa yimina. Into engizoyenza nje mina ngizofuna ababulala abantu ababulala ubaba wakho. Yilokho nje okuzokwenziwa yimina. Ngiyazi ukuthi awukakulungeli ukukhuluma ngale nto kodwa ngiyacela, ngicela ungazisi nami. Kwenzakalani? Hey, kanti ngikude kakhulu nawe. Ngikahle kahle nje. Ayidingi ngokudinga. But ngifuna ukusiza. Ukungisiza? Ungisiza ngani? Engifuna isizo lwakho mina. Sothando. Ya baba. Yazi lana kunento ekumele sithi ukuyibhunga ngikutshele yona. Hayi ngilalela xolo boss. Ukuthi ayikho lula. Kahle kahle. Mhlawumbe mina wabulala ubaba wakho. Ini? Bafo kwangeyona inhloso mfowethu kwakuyiphutha bafo. Angizwa kahle ngathi kudlula nomoya uthi kunjani? Kahle kahle kwaba yiphutha. Iphutha. Ya, kahle kahle into engizama Axole uthi iphutha. Ngangaqondile. Awungaqondile. Ngicela ungihambele mfethu. Ngicela ungihambele Axole. Fuck! Wekembula. Kembula bo. Gogo. Eh wena uphuthuma uze la. Kunini ngikufuna? Yebo gogo. Awu awuhambe uyongithengela lapha imithombo yamabele. Yebo gogo. Nethuba. Yebo. Uphuthumeke. Usinsi wami ngiyawazi lapho. Ubuye nawo. Yebo. Wonke uphelele. Yebo. Akuphuthumeke. Ngabe usucabanga ukukhushuzela wenzeni ke manje? Uyakudinga phela ukuthi uphumule nawe. Hayi angikhululeka ma. Khona nje izinto kusamele ngiyilungise kancane ngoba sengihamba ngiyophumula mangiqeda. Oh. Uphi-ke lo munye? Ngaphuma kuyima ngoba UMazwide. kade ngimgcine ma kodwa ngizoya kombheka. Awungisize. Baxole mfana wami. Baxole mfana wami wangibulalelani. Njengamanje. Namanje ngisabuza, ngisafuna impendulo ukuthi bambulalelani. Athole mfana, bambulalelani. Gogo. Axole, kwenzakalani? Kwenze njani? Sithando sami. Sengathi kuyanyukelala manje. Khuluma nami, yini? Okay. Ngizokuchazela. Ngikuchazele. Yini? Kahle kahle. Emina wabulala baba kaZothani. Eh? Kwaba yiphutha mama. Kanjani? Kanjani aqalwe? Sithando sami. Sithando sami. Khululeka. Aqalwe usidelela izitha kodwa uyakubona lokho? Khululeka. Ngizoyilungisa. And ke uzothani bese ngimtshelile izolo. No, kanjani? Sithando sami. Yo, Sithando sami. Kuyikhona nje. Lalela. Yo. Kuyikhona ukuthi akazi ukuthi ubamkomo. Nami ubaba wami. And Yo! Okay. Ayibo. WeMangcobo dadewethu, yazi bengakaze ngithole ukucabangisisa kahle ngalesi simo. Hayi kunzima kona. Kodwa ayikhululeka ngakwethu. Kuzodlula nje akukho ungadluli. Hayi. Kodwa-ke mina ngeke ngize ngithole ukuphumula ngingakabatholi ababulali bendoda yami. Manako mazwethu. Oh, uzongisiza nje kulokho sokucabanga manje. Akuphusile neze neze. Yokusiza nje mina kwethu ukuthi uphume kukona. Uyisindise nje enkingeni. Kunzima. Hey! Wena wena kade ngakubona wena. Wena ukaze wayithanda indodana yami. Khuluma ngani ma? Ngikhuluma ngawe. Wena into oyaziyo nje indodana yakho. Emva kwalokho uhambe uyolala ngale mbhedeni. Namhlanje uvukile-ke wathi ukudidisa wayaluza la. Kodwa ngiyazibona mina lezi nyembezi zakho lezi. Ngiyazibona mina. Uyazenzisa wena. Uma ngase uyakhohlwa ukuthi kahle kahle mina ngimsabi. Ngiyamhlonipha. Kodwa wena namhlanje ngizocela ukuthi uma angeke ngizilele umyeni wami. Uma uzosaba. Yebo. Hayi mfana. Uhambe sayisafika. Hey umuntu ukhathele olesi. Kodwa nokupocobele nje yini? Kule nto yababa ngo. Ya indaba. Yazi manje ngifuna ngisize la. Sizo ngakho. I-oledi. Senzeni manje? Uma akafuna ukuzela. Ayi. Sanibona. Ya sawubona mfana wami. Ufunani manje wena la? Hlisa umoya. Uzothanda. Sokusiza ngani? Angizili ukuzolwa nawe. Mama. Kahle kahle ubamkomo. Ubaba wami. Man. Ngicela ukhuluma iqiniso mfethu. Ngola lokho ngicela ukuthi uhambe la. Ingakho wena bhuti Zothani ngabona kuwumqondo ophusile ukuthi ngikutshele ukuthi wafa kanjani. Imamfana. Uyazi ukuthi wafa kanjani? Yebo, ngangikhona ngabona ukuthi nje yebo ngiyazi khona ukuthi wafa kanjani. Ngabona. Yebo. Ubulala ubaba wena. Zothando. Kwakuyiphutha nje. Iphutha! Uyalazi iphutha! Uyalazi iphutha! Eh? Ngikhuluma nawe! Zothando. Ngiyaxolisa mfowethu. Uyaxolisa. Uyaxolisa. Eh? Zothando. Benzeni ubaba khona? Nami ubaba wakho. Ngikhuluma nawe zeni ubaba! Kwakuyiphutha. Uswangibulala. Ngeke uze Vele ngizokubulala! Ngizokubulala vele! Uyinja wena! Uyinja wena! Wena ungcono. Awuyinto yalutho wena! Ungcono ngani? Awuyinto yalutho! Wena ukwenza ngenhloso. Wena kwenze ngephutha. Silwane esikhulu wena. Silwane. Wena umsebenzi walutho! Umsebenzi walutho wena! Okwakho nje ukuthi uyakhona umsebenzi wemfundo. Axole! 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 Vele ngizokubulala! Ngizokubulala vele! Axole! Mark. And action. Ngabe usukucabanga ukukhushuzela wenzeni-ke manje? Uyadinga ukuthi uphumule phela nawe. Hayi kangikhululeka mama. Umazwithu mnakwenu. Uthenge la umthondo wamabele. Umalebe. Wena lesimo yazi. Ya kunzima kona yazi kodwa khululeka. Uzojwayela kuzodlula. Mina angeke ngize ngikuthole ukuphumula. Until ngize ngithole ukuthi ngobani ababulali bendoda yami. Yabona-ke lesi ucabanga manje ayiphosile neze neze. Ungisiza nje ungiphumele kukona. Ucabanga okunye mhlawumbe. Hayi, kunzima-ke. Eyami indoda kodwa ayikaze zishade nevaka. Hayi. Pick up.